Yes. Sure. 48, yeah. Yeah. Asifune jona elingenasibindi lana siphinga kutatazela sincenge ebhari lana vele zina sithethelana bandiza ngesikoli sanje kanti sisixosha isanje bheka nangena lana ihamba ngama-levels yakudala madala sibana lesaka thina sigqoma idola sidumba nzulu foration ungazi kungondi cause abanye basakhasa vele nifika mhlapha phezu kwebhithi ikhomba ngo-7. I'm king, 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 yeah, ikhothe ikhotha, yeah, fika mnuku lana mhlaptwana senkholozini muva lana twana sasemncane kudlala ibhodi sekukhala isimaye maye lana kufika izinja bomjebhuni fakazela isithathe ngaphandle imashinga mashile mengwetyudilikathele nendonga kumele dilike ngibhayinetu sinawani isketi abagethi ndivala amageti ndiyabhala ndiphalaza ivesi angena ngengoma zakhala maniphathi zaka zakhala mandithethe inyani cause iqinise liyababa. Life united and vigilant just because we're willing for war. Yeah. Chana, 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 yeah. Sheta kuhlapa njaya. Shesha madala sofika amabhuda. Sihla amancane uyaqatha uyabhuda sezinengane siphathe abantwana siphethe nemali sazobaxaka othetha amagama sazobangekho amazulu sifa ngeke nithinta ngeke nilwise ngcono nesipiti ingane simpitha isithatha kancane bafana abancane asangakudlala nizolimaka ukhala isimambamba nyama nesilwane kodala usathane kothitha amatyala igame lishintshe sure yeah. Sithi amaqala ungasithathi kancane nditsho ungagcwali uyogcina segcwada kutshela amadala kudala ndahamba shayele nam ngefeke uzogcwala ndifike epatini babizele nam ngene esotweni bashiye bekhaya ngene egemini benzela ama-adla yeah. Usibuni nika iphitha ikhilida khuphi ithi nzengokushisa kusazofika ngeni ndithinte funa ukwazi mphume twice. Bhale ehlala enhliziyweni njengoshero gqiba kokufaka ngiyakujulisa ngathi ngiphethe ukufa mangifika ngifisa sonke siphumelele sikhwethu sathi the main reason why I'm still alive ngoba ndiku-Eastern Beach iflow ininzi nonke nisengarhabula mangivuka ngiyaqina njengesigezantsi semegodi whenever they mawuthi ngihlikela ngezantsi uqonda ukuba inkomo ihlatyiwe asikho yethe yethe sengaphathi ubisi masazi sohlangana nefedcast inhloso ukuyigobisa lena ibhalwe ngo-o'clock isengaklokho kuphela umoya sani sibonge kusanelwe indoda ehlangene noNkulunkulu ingako ngifike ngithi dankie menja vibe blessing with us with a nice beat impilo ifuna imigomo nemibandela imigoba ngiyayilandela ngifike ngedolo ngicele kubawa ngivulele amasango sithembe impepho nokuthetha nabaphansi sengafika nempendulo optional mangifika ngigibela ibeat forget about the fans bashaye ngomoya cause accident banithatha bangifake behind the bars optional mangifika ngihlinze ngiqede ngiphenduka incukuthe ngishiye ibeef ngincele igazi ngigibele isithuthu sase-KFC expected ngiphathele i-chicken kanti no sifike ngo-6 in the morning sathi 6 bars chocolate nokubambisa ndithi check awunayo into yokubopha sokubona late. I'ma go crazy every time I go to do that's why I never go that sober. I might be probably a rapper, I will never taste a glad I only credit I need a ghost that I producer, you may come in and complain. I go with me only in a pen and the paper, that's why I never get sweat. I'm pulling 10, I go straight in the wall. Back in the bind, that's track with a punch. We get it studio together, we come back and tell your friends that they're paralyzed. Whether you see that be getting the view, whether I ate now, I can't get you. You give my nigga any paper, he go for it, but I go get to the time. I was I get it till I bad now, took after my brother, pass me a mic and punch and bounce. Mabona bulashwa nifikile isikhosi sanzansi udanso hlukumeza ngikhala nembeza mpezweni zankafiwa ngicabanga amsopopa ngalomculo ngicabanga ikusasa mbiza ngeja ngoba ngimishwa ngisaphile hlunda saphihla ngaphakathi simile impethu mina nabafethu dala sibusha ngathi nenedo mculo liyeza nje nje rap the sukuba sport ufika obhoba vele rap now dala benifila nisabambeka nemshina enike intombi yakhe udansela zami esiginci ndawo dosh ofika isihlonisi lo mama ngiphelela ekhanda ngishaya indoda izule emlonyeni ndijule noqhuma ntabani basubhekene nesikhonga sengobudala kuthiwa ngumkhulu go inkinga nasazisa rap amarawanda sibiza amashow nemfundo lo ngumbuzo omile lo yeah. Sinelo mthandi ngibenga sophapha uzonyathele shuma umlilo zero to hero kawubheke ngo basenzi ngadeke ngithwele talent. Hey, I've got some shooters on my back, that's all I know. I don't do punchlines, the punchline go one. Kasuke bani koso yalibora nge-style sakho. Izumeka teams azokhombisa ibetha njani man. Hey, I'm Lil Stee on the mic, I've got no fear. If I'm end up, ngithola ngehebe ezingathi man. Me. This is my turn now. I just wanna pick a pen now. Gonna write what you never know. Too sure I'm a better man. I don't wanna pick a hand up. I just wanna be a patient. Giving nothing on my second life. I don't wanna pick a lane up. Yeah, I'm soon. Kule way washiyelani sama sothi ubongi. Ngale cypher sami impilo nize ningasoni. Nize ningasidela umona xa sesifaka ibhasi. This is the way to form myself usithi unoni. Because I feel that bakezo kwakho wami umndeni. Ngoku sendindoda sengingathetha ngabo ubomi. Lena yingoma yivumela usilisiki. Yeah. Iyabiza ngeke ndisithenge nomculo zopusha ngeke ndisimele lindele ndlela idinga isimendlela kudlala ngenduku bakubiza umanyisi umlomo zafana njengobhalisa ncenga ukuthandwa vela mkatando uma unganazi ngamuzulaza ngesilwane zocwana. Qale nabhala naphitha amaqala Jeleneza ngayo ngafinga ndiqale ke movie higher keep it cold, yeah. Ngazodlala sani la, yeah. Phusha lo mculo sifuna le mali, phusha lo mculo sifuna le mali. Abanye bathi ngumlilo wamaphepha, abazi ukuthi mdaka John rap. Kaloku lo mculo uyaphila, kaloku lo mculo uyaphila. Dlala madala kudala sayiphosha, dlala madala kudala sayiphosha, dlala sayiphosha le way. Na khule nibheke kwisikoshi, yeah. Engahliselanga amaphepha nge-rap, yeah. Kaloku lo mculo uyaphila, kaloku lo mculo uyaphila. Dlala madala kudala sayiphosha, dlala madala kudala sayiphosha, dlala sayiphosha le way. Na khule nibheke kwisikoshi, yeah. Engahliselanga amaphepha nge-rap, yeah. This cypher's best to all the nigga from Twazi. I like to appreciate you, God. You do everything I had to do. You do everything in your power to make this cypher lit. This cypher, guys, is litter than I thought it would be. I never heard a cypher like this in our city, BZN. This cypher is kinda international if you're an artist. I like to appreciate you, God. You do everything, bro. It's your boy DJ DZSA.